Ugcine eboshiwe umama ogibeze ingane ihlalo sebhayisikili oyiphoyisa waseLimpopo laphana wengane zakwethu phecelezi owenze ucansi nomntwana wakhe. Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyelela khona le channel yethu eyunqa phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba ke laphana wengane zakwethu. Ngokombiko wakwamuva ke laphana wengane zakwethu ngalolu daba oluthinta umama olale nomntwana wakhe. Ngokophenyo lamaphoyisa sebaqinisekisile ukuthi umama uvelile enkantolo ke laphana wengane zakwethu futhi uzophinde evele ngomsombuluko enkantolo ukuchaza ngalolu daba lwalengane wengane zakwethu. Kodwa ke ugcinwe endaweni ephephile lapho khona azohlolwa khona ngokomqondo ke laphana wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula. Khumbula ukuthi baningi abantu bebashiya imibono ehlukene izolo besho ukuthi lo mama bekhonjwe ngesibhamu ngenkathi elala nalo yamntwana. Abanye bebesho ukuthi cha lo mama ngoba uyena futhi oyishuthelayo kubonakala sengazuthi ayikho into emkhombe ngesibhamu. Mina ngiyafisa ukuzuvula ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ngoba kuningi kuyakhulunywa ngale video. Ake sidibane lapha kwi-comment section ngizwe wena ukuthi wena ngabe uthini. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile, cenza subscribe, cenza nebell ukuze uzothola njalo ama-notification uma siposta i-video. Siyi-channel hamba phambili umkhanya kude sithi siyabonga.